uyena awuthi ngibuke noma ngathiwa uyena Nkosi. hey bo kanti bekudambile ngimbone kahle be-VIP ka DJ Zinhle Khuluma ngani? nje girl hayibo dambile kahle ko VIP Kanye. bekona ngempela La lapha ecenga DJ Zinhle. Kade nge-VIP. manje kubekwa yini lana kuthina Nkosi yami Ngicela u2 ngicela ungiphindele Nkosi yami ngizwanga lutho 2 rand. Ngifuna ukubamba ibhasi ngo4. hayibo dambile thani uyadlala ngeke phela ngikwazi kade VIP nje nakhona maduze nje Ake kuzokhona ukuzaleni lapha cha kuthina. usitshele mami Phakathi isitshele lapha ngimile ku-VIP. Cela DJ Zinhle. ngiyabona Wangena Ini? ini? Again. hayi Timela. ukunamahanga dambile ngiyababaza Ngangikhazelani nje. isikhwama sona Senzani? ngilinde ukuthi Ihlombe phansi. dambile Ihlombe phansi ingangibhuquza phansi yona. dambile Ngithi ngicosha ingane nesikhwama sami. Ngithatha ngicosha ingane nesikhwama sami. Ngithatha ibhomu. hey namanga yaya kephi ingalo Olanje. hayibo Ngiyalitshela nje. manje ulongalo nesikhwama kunemali khona Ngithi ngiyagijima olanje. yini manje letha Shaka. Jesus La qatha ngiqiqi. Isikhathi qatha. Ingobani? ingobani Ngiyafeni. Ekulweni. Ekulweni hey khona. mina ngiyaqonda 2 rand. Yasha isikhathi. Yasha 4. ngicela ungibambela dambile Yabonga. ngayikho inkinga mnganami nkosami Sidinga kabushaka. uzoba right mnganami